Nibingelele nginamukele kuThabizolo TV. Sicela uma umusha kule channel noma uqala ukuyibona, sicela ucindezele u-subscribe button ukuze uthole zonke iy'ndaba. Sekusuke ingxabano phakathi kukaLethu Ndlovu ongumhleli wemicimbi edumile eBergville kanye nomculi kaMaskandi oshisa izikhotha kulezi nsuku nge-albhamu yakhe esihloko sithi Rush Hour umphile Smirnoff Gumede. uLethu Ndlovu usola uSmirnoff ngokuba yiqola ngemva kokuba ayemqashile emcimbini waminyaka yonke obizwa ngoKhahlamba Music Experience nowawungoZibandlela December 21 ngonyaka odlule. NgokukaNdlovu babevumelene ngenkokhelo ka-20,000. Kwenza isiqiniseko sokuthi lo mculi afike uNdlovu wakhokha imali engu-17,000 kwathi engu-3,000 bavumelana ngokuthi uyowuthola ngaphambi kokuba angene estage ngosuku lomcimbi. Ngosuku lomcimbi lo mculi wayengasatholakali kumakhalekhukhwini wakhe. Ngokukubika kukaNdlovu kuSoleza, inkinga iqale sebecela lo mculi ukuba abuyise imali ngesizathu sokuthi akasigcinanga isivumelwano sokuthi wayebhukhiwe kumele ayonandisa wangafika. Lo mculi wabe esebuyisa u-10,000 kuphela esikhundleni sika-17,000 ayesekhokhelwe wona. Wabeka isizathu sokuthi ngeke awubuyise u-7,000 ngoba wafaka ividiyo ezinkundleni zokuxhumana ekhangisa lo mcimbi. Mbukeli weThabizolo TV, ungashiya ukuphawula kwakho ku-comment section. Sibonge, sihlangane ngokuzayo.